Mongameli Cyril Ramaphosa nethimba lakho ngiyanibingelela nonke umama umthethwa lo ohlala eGauteng province eKagiso. Mongameli, isizwe sikaNkulunkulu siyashabalala, siyaphela, siyafa, siyabhubha. uNkulunkulu ekhulumile, kodwa indlela enibehave ngayo nendlela nje eni-acta ngayo ngathi uNkulunkulu akashongo lutho ngokuphela kwabantu. uNkulunkulu ekhulumile. Mongameli, nganibhalela ngakwenza konke uqala kokubusa kukaMongameli uThabo Mbeki. uNkulunkulu wakhuluma nami lento ngo-1998, ngakhuluma nani, ngaqala ukunibhalela ngo-2001. incwadi yokuqala ngayibhalela uManto Shabalala Msimanga kwaku-2021 ngoJanuwari. impendulo kaManto Shabalala Msimanga, lo wayeyi-Minister of Health, yabuya nge-10 January 2001, which means ngabhala unyaka uqala ka-2001. Mayibuya impendulo, uNkulunkulu wathi kimi mangingayi ku-Minister of Health, mangize straight kuMongameli, ngitshele yena, ngibhalele yena. Ngenza njengoba uNkulunkulu ekhulumile. Ngabhala iletha yokuqala kusabusa uMongameli wezwe uThabo Mbeki. Iletha yakhona yange-19 March 2001. impendulo yakhe yange-22 March 2001. impendulo ebuya eParliament. Mayibuya impendulo inginikeza ithemba ukuthi ngathi nina nizomitha nami, kodwa akwenzakalanga kanjalo. uNkulunkulu wabuya kimi ukuthi ngeke nimithe nami. Athi this is prophecy, nilinde kuphethakale konke angithume kona. Nizongibiza, kodwa nizongibiza abantu bephelile. Ngempela iletha yenu yesibili yange-19 September 2001 yayingichitha ukuthi ngimithe nani, kodwa angigivaphanga ukubhala. Ngaqhubeka nganibhalela, ngayibhala iletha yange-7 January 2002, nangiphendula nge-15 January 2002. Ngaqhubeka ngabhala futhi nge-25 January 2005, nangiphendula nge-16 February 2005. kungathi futhi ninginikeza ithemba lokumitha nami. Yeza incwadi engichithayo futhi yange-29 March 2005. Ngaphinda futhi ngabhala ngo-2012 nge-25 September sekubusa ubaba uMongameli uZuma. Ngangayithola impendulo yakhona. Ubaba Zuma ngaya ekhaya kwakhe eNkandla ukuyombuza ukuthi wayena engangiphendulanga. Ngiyabonga ukuthi wangamukela ekhaya lakhe, wangiphatha kahle. Ngayifuna iNkandla ngayithola ngingayazi, kodwa ngoba ngangikhathazekile ngesizwe kwakufanele ukuthi ngiphume ngihambe. Ngangilala endaweni engingazazi mina ngenxa yesizwe sikaNkulunkulu, ngoba ngangikwazi lokho esekubonakala namhlanje kwenzakala ukuthi kuzokwenzakala ngoba uNkulunkulu wakhuluma ngakho. Ukufa kwabantu okukhulu okuzoba khona ezweni, okuzoshiya izwe likhala, okuzoshiya izwe likhala, isililo esingakaze saze saba khona, esingeke siphinde futhi size sibe khona. Nganitshela kanjalo, kodwa anifunanga Mongameli ukungilalela. Mina umbuzo wami ukuthi njengoba uNkulunkulu ethe nizongibiza, kodwa nizongibiza abantu bephelile, ngabe yilokho yini nina enikufunayo? Khona manje njengoba nithulile, ingoba abantu abakapheli kahle ngale ndlela nina mhlawumbe enifuna ukuthi baphele ngayo, ngabe abantu abakapheli kahle Mongameli? Ngoba phela manje ngendlela okwenzakala ngakhona abantu bonke badidekile ukuthi kwenzakalani. Badidekile abantu bonke ukuthi-ke kwenzakalani ezweni lakithi, kanti kwenzakala into uNkulunkulu akhuluma ngayo. Ngaqhubeka nganibhalela iletha yokugcina engiyibhalile, engiye ngayiletha kinina, iletha yange-4 July 2024, ukunitshela ukuthi uNkulunkulu uthi ngoba nimlaleli kusazofiwa not ukudlala, kuzofiwa kakhulu, abantu bazofa ngendlela eningi ngoba nifuna ukumlalela uNkulunkulu. Nakhona lapho nangiphendula futhi iletha yenu
nangiphendula nge-email ngazo nge-4 zaka July 2024. Kodwa khona lapho still anifuni ukumlalela uNkulunkulu. Waqhamuka umprofeti owayehlela inkonzo yakaNongoma wakhuluma lokhu uNkulunkulu akushilo ukuthi ke kusazofiwa kakhulu nokuthi kuzoba khona ukuchitheka kwegazi elikhulu ezweni lakithi. Wathi uNkulunkulu uthema kuvalwe kukhulekwe kuvalwe izwe just for one day kukhulekwe mongameli. Yilokhu uNkulunkulu akufunayo ene uNkulunkulu uthe kuzosindwa njengoba ningibona ngifake le cap ngifake nale skipa sengize ngikumemezela ngokugqoka uNkulunkulu akukhulumile ukuthi uNkulunkulu uthe kosindwa ngoJesu akukho futhi okunye njengoba nibona le cap engigqokile ithi sizosinda ngoJesu nisibona le skipa lesi engisigqokile sithi sizosinda ngoJesu la ngasemuva sibhaliwe ukuthi sizosinda ngoJesu ngokuba umlomo kaJehova ukhulumile akukho kunye futhi mongameli okuzosindwa ngakho. Siyacela kumongameli ukuthi amandla negunya nakho konke kusezandleni zakhe. uNkulunkulu unikhethe ngoba emthanda. That's why ekhulume nani ukunitshela le warning kusese nesikhathi kusesele kude kungakaqhamuki noqhamuka ngakikabibikho. Wakhuluma nani ukunilungiselela ukuthi nikwazi ukuthi ke nigweme. uNkulunkulu wayefuna ukuthi ke kugwemeke kodwa ngokuthi wabona inhliziyo zenu ukuthi anifuni ukuzwa ngalento yingakho athi nilinde phethakale konke angithume kona nizongibiza kodwa nizongibiza abantu bephelile. Yilokho ngempela mongameli uma ngabe nifuna ukubona isizwe siphelile nizoba ngithi ungumongameli ngenxa yesizwe. Uma isizwe singekho awuzi ukuba umongameli. Umongameli ungumongameli ngesizwe. Inkosi ngesizwe. Abafundisi bangabafundisi ngenxa yesizwe. Ngaphandle kwesizwe akunamfundisi, akunamongameli, akunankosi, akunanduna, akunalutho ngaphandle kwesizwe. Lesi sibhuqabhuqekayo siphela isizwe. Ukufa sekuze kungenele ebantwaneni abancane. Khona lapho inhliziyo azithinteki. Lento uNkulunkulu akhulume ngayo ukuthi sizosinda ngayo akusiyona ireligion. Kodwa uNkulunkulu ukhuluma ngesalvation yabantu ukuthi kona asimisele bona ukuthi sizosinda ngabo kanjengoba ngesikhathi sikaNoah kufanele bangene emkhunjini basinde. Thina uNkulunkulu into asimisele yona ukuthi sisinde ngoJesu. Yilokho mongameli engicelayo ngiyacela ukuthi kwekulalelwe uNkulunkulu kwenziwe ngalendlela le uNkulunkulu afuna ngayo ngoba noma ingahlelwa imkhuleko ngendlela engahlelwa ngayo kodwa uma umkhuleko wakhona ungenziwa ngalendlela uNkulunkulu afuna ngayo akuna next okuzoshintsha. Kuzoshintsha kuguquke isimo kustophe ukufa njengoba uNkulunkulu ekhulumile nami ukuzostopha ukufa once kwenziwa ngalendlela uNkulunkulu asho ngayo. Kuvalwe izwe kusithule ukuthi tu just for one day bese kuhlanganelwa endaweni eyodwa lapho kuzokhulekwa khona abangakhona ngikufika lapho babe bakhulekele endaweni abakuzona kodwa babe bazi ukuthi usuku lokukhuleka namhlanje lokuthi kubuyelwa kuNkulunkulu ngoKristu Jesu. Noma singaphika lokhu mongameli siphikise senze njani kodwa okusalayo ukuthi kuzogcina uNkulunkulu. Ene uNkulunkulu uzokwenza ngendlela yakhe which means uma ngabe uNkulunkulu akalalelwa kusazophelwa kusesekuncane lokhu esikubonayo. Ngiyacela ukuthi ake kulalelwe uNkulunkulu. Ake kalalelwe uNkulunkulu. Kwenziwe lento uNkulunkulu ayifunayo. Lokhu akusiyona ireligion akusiyona inkolo. Ngezwe mangifika eParliament ukuthi umbuso wedemocracy uthi wonke ama-religion afana akulula ukuthi yamukelwe lento uNkulunkulu angithume yona. Lento ize yabhalwa nasetsheni ngalilethe eParliament kodwa namrejecta uKristu eyitshe legumbi. Which means ni rejecte uNkulunkulu uqobo. Which means isizwe sihamba asina uNkulunkulu ngenxa yenu mongameli. Ngiyacela ukuthi akubuyelwe kuNkulunkulu ngalendlela asho ngayo. Inkosi yomusa inibusise.